Sawubona. Njani? Ngiyaphila. Kushaya. Ngiyaphila. Ubani igama lakho? Igama lami nguSibonile Sihla Umkhwanazi. Umkhwanazi. Kade ngizwa bethi bekubiza Small Gogo. What's small gogo? Yeah. Why small Abaningi gogo? bangibiza ngo-Small Gogo ngoba like ngamukela umsebenzi wedlozi ngimncane. So bangibiza ngogogo omncane. I-intro yakho ayiphelanga kuyigoso. Yeah, ngiyigoso loqondanisa like gold Alex. Phinde futhi uphathe intombi. Why utshela Phinde futhi ngibe indunayini. why utshela yimina yonke leyo nto leyo? Awushongo vele ukuthi angichaze yonke into ngami ngithe ngubani. Tell me more about yourself. Njengoba besengishilo ukuthi igama lami nguSibonile Sihla Umkhwanazi ngidabuka eMtubatuba kodwa ngokomsebenzi ngihlala khona la eAlex. Into engiyenzayo for a living ngi-owner isalon that I recently opened. All along bengisebenzela endlini. I've been doing amakhanda for quite a long time but ngisanda kuvula nje isalon. So ilokho ngikwenzayo ngasho nje ukuthi i-business woman. Hamba kanjani ibhizinisi yakho likaphusheka kodwa? Yeah, so far so good. So far so good akufani ngoba vele from ngiphuma endlini iclient yami inkulu vele. So I think ileyo nto enginikeza isibindi esikhulu ukuthi ngikwazi ukuvula isalon. Ngoba I think if bengena client enkulu bengizophenika ukuthi I wonder bengizospend imali eningi lana abantu bazofika yini yabo or imali yami izophela emoyeni but hayi sihamba kahle so far. So ithini i-feedback yama-client uma uqeda ukuba betha amakhanda? Bayakhala abazi nokuthi bethini, abanye bathi bayaqala ukuluka nje impilo yabo yonke, bayakhala, abanye basafuna ukuhamba, omunye ufuna uqina iviki neviki, kuningi. So manje uthi umuntu angayeka wonke amasaloni eze kweyakho uma efuna ayifunayo? Njengoba ngitshela nje ukuthi umuntu angayeka yonke into like ngenza abantu amakhanda mina abasuka ko Soweto, 4 Ways, Midrand, Tembisa. 4 Ways. It's far, like indawo ekude but baya-drive, baya-Uber from far bezoyenza ikhanda la. So manje umuntu ke ongazi ukuthi umama kuphi mhlawumbe ofuna ama-directions uzokuthola kanjani? Ngise-Alexandra enobuhle hostel kwi-entrance engase 8th Avenue. Uyabiza nje ngeke. Awu njani ukubiza? I'm reasonable. So uma ngifika nabangani bami mina ngithi sicela ukuthi usilukele into efanayo uzosenza i-discount. Let's say siba u5 siya kwi-event sifuna ukuluka into efanayo uzosenza i-discount. No, sengaxoxisana but angithandisisi kahle kahle ukuthi ngenze ama-discount because abantu yabo bazojwayela kabi. Instead ngenza ama-special mina ngey'nkathi thizeni yabo. Njengoba kade kwi-Black Friday bona ama-specials. Yeah, bengine-special siqeda kuphela nje Friday. Investments bobhizi kakhulu. Bengibhizi kakhulu. Uwona wadwa balukayo? Yeah, khona ngisebenza ngedwa esalon. Yo ikhanda lomuntu uthatha isikhathi singanani? Depends ukuthi wenza ini. Simple 2 hours. 2 hours. Yeah. So uma ube nabantu abawu5 2 hours abawu5 10 hours. So uyakhona ukusebenza 10 hours? Ngiyakhona ngivula ngo-8 isalon. Ngivula ngo-8 bese angazi ngilawula ama-client ke ukuvala kwami. Okay. So ngivula ngo-8 ngisebenze mhlambe yabo nje kulamala kuleli viki kade ngibhizi ngalo. Like 3 days in a row ngilala ngo-3 ngo-4. So kuyenzeka umuntu afune into ezothatha isikhathi eside kuyiloku? Yeah, kuyenzeka. 4 hours. 4 hours, 5 hours. Uluka umuntu oyedwa? Kuya ngokuthi ufuna ini and kuya ngokuthi like nginayo ini backup ngaleso sikhathi leso ngoba kunabantu abangisizayo ukwehlisa kubalula. Manje uzoqasha nini-ke uzoqasha nini abanye abantu abazokulekelela? Ngibheka ukuqasha next year because already ngivulele isisaluni and angifuni ukuqasha ngama-last minute yabo ngithathe abantu nje like ngifuna ukwenza ama-application forms kahle abantu bese nomsebenzi wabo ngibone ukuthi obayi ngibafuna kahle ngifuna abantu aba-top notch abazinto yabo esaluni yami so ngisazovula ama-applications next year. Okay, in 3 years to come uzibona kuphi? 3 I think ngizobe sengilontshe amanye amasaluni ayi-3 endaweni ehlukile. Okay, that's nice. Ngizobe sengilontshile amanye amasaluni ayi-3 endaweni ehlukile and then mhlawumbe ngizobe sengistarta uku-investa to ezinye izinto enkulu amanye amabhizinisi amakhulu engifisa ukuba nawo. Nice one.
so manje umuntu ofuna ukuya ku-matric dance uzoxhumana nawe athi ufonela bani athi ithini number. Engaxhumana no-Small Gogo on 065 669 6615. Small Gogo. Small Gogo Hair Bar on TikTok, Small Gogo Hair Bar on Instagram. Iqembu lakho kuthiwa negama lalo Iy'ngane zami oqondanisa. waqondanisa nikhona Facebook. No, not as yet. Oh, so- Facebook asakabikho sikhona ka-TikTok naka-Instagram. So awukho aware ukuthi uFacebook uyakhokha. Angithi I wasn't aware. masisuka la uzohamba uyo-create i-page ku-Facebook ne? Yeah, I will definitely. So uzo-upload ngaphezu kwa-TikTok. Yeah. Angeke u-upload i-content yabanye abantu, uzo-upload i-original content. Yeah. So whenever nichima ney'nkabi zakho zizoshutha mase ziya-upload, Yeah. in that way uzomonetize and then musuthola imali. Umuntu Senza ofundayo. ngakho ngisemandleni. Mfethu uphathe i-iPhone. Uzoba nezinto manje hayibo. So yaba imalini i-iPhone? Imali encane. Oh ya ngoba unebhizinisi vele vele kuzoba imali encane. Sabo singawasha ama-interviews. Siyabonga mfethu, Small Gogo oqondanisa induna yentombi. Okay, ngicela ukubuza last questions. Into le fake ekhanda le hamba esiphongweni Uvala ingozi. uvala ingozi. Igama lithi uvala ingozi ngathi lichaza something. Hayi angifuni uqamba amanga ngokomlando vele lichaza something but mina nginalo ulwazi but ngiyazi ukuthi uvala ingozi. Ichisa lo. Okay. Angithi ngeke kodwa kuthiwa uvala ingozi nje ngaphandle kwezathu. So uzoyenza i-research ubuze ukuthi into lo ufuna ukuyithengisa iy'ngane zakho ukuthi uyigqoke. Futhi if into enze ukuthi iy'ngane zakho ingayiphathi kahle. I doubt ukuthi kungaba leyo nto leyo but ngizozama ukuthi ngenze research ngithole abantu ngoba lingozi mhlawumbe nayo yonke imvunulo ehambisana nayo ukuthi kahle kahle Okay. ikanjani. No, angiyakuthola Sithanda, ake ngisho lapho.